Osifundisayo uVabakshini Maharaj. Ngiyabona ukuthi kwivideo yethu edlulile ngibe nokwenza nje iphutha nje encenyana kodwa akusela utho ke sizozama ukukhuluma kabanzi ngaloko la. Sikhuluma ngani ngepopulation yama statistics. Ngifuna ngase ukuthi sibhale uphawu lwawo. Nalo uphawu lwani lwepopulation yama statistics. Phinde ngibhale nomthetho wakhona phecelezi formula. Yokukhombisa ukuthi usebenza nani usebenza ne-population. Angithi uyazi ukuthi kunomehluko phakathi kwe-population kunomehluko phakathi kwe-sample. Sizophinde futhi sichaze kabanzi nakwenye video ezokhuluma ngani nge-sample. Okwaloko ngifuna sithi ukugxila kakhulu ku-population. Ngiyazama lapha ukubhalela imithetho okumele usebenze ngayo uma wenzani wenza okwe-population na kanjani ukuthi yiko ukuhamba phambili. Uyabona ukuthi sesihambe sathola bani u-x wethu uhamba uyoshona le uzufike ku-n. Khumbula ukuthi u-n we-population u-n onjani u-n onjani u-n omkhulu. Khumbula ukuthi uphawu lwe-population nale lapha phezulu liphinde futhi kube khona basubhala umthetho wakhona kube khona u-n omkhulu. Khumbula la ngezansi ke sengibhala ke umthetho wani we-sample nalo uphawu lwawo lwe-sample no x omkhulu basuba no dwi phezu kwa-x. I-population ke le ye-sample ke le ye-population gadaka ukuthi uyayibona le ye-sample ukuthi iba nani iba no n onjani no n omncane. Gadaka iqaphela ke ukuthi ingasaba indida nangesinye isikhathi uma usuwenza usubhala imithetho ye-population uphinde usubhala nemithetho yani ye-sample ungasaba indida nje kuba ucaca ukuthi hayi into osuzwene nayo into osuzwakele nayo. Asiqhubeke njengoba sengibhalile ke nemithetho yakhona ke ngizozama ukuthi ngikunike ithuba ukuthi nje uyibukisise kahle nawe. Ekuyibukisiseni kwakho nawe sizozama ke manje ukuthatha izibonelo esingasebenza ngazo sibone ukuthi sizwisene kahle kahle nalemithetho. Asithi ukudlulela ngifuna sibhale ngapha. Angifuni ukukususa lapha lapha phezulu ngoba ngathi sizokudinga ngeke sazi sizazokwenza njani sizokudinga. Bhala igama lami la dispersion. Ngifuna sisebenze sochaza kabanzi ukuthi udispersion wethu lona umele ukuthini ungakhathazeki. Asibe nje siqala sithatha isibalo sethu noma isibonelo sethu sokuqala. Ungakhathazeki nje sobuya khona impela. Asithi ke sino 2233 sino 2233 sifuna ni i-mean. Uyabona ukuthi noma ngakubhalelanga ukuthi mean kuyayicacela ukuthi isithola i-mean phela la iyayo le population esiyenzayo. Ngobani ngoba sihlanganisa inombolo zethu sa divide ngo4 ngobani ngoba ziwu4 inombolo zethu sathola u2.5. Asithi ke nginezinye inombolo ezikanje ngino 0055 ngibona ukuthi i-population yakhona. Khumbula zikhumbuza ukuthi i-population ngiqonda ukuthini. Ngiyabona ukuthi sengiyakhuluma i-population ngenzeka mhlawumbe ukuthi usulibele. Awusikodwa ngibe ngibhala ngapha ngenza neminye yakhona ngala. I-population mngani wami khumbula ukuthi sukuqonda ukuthi uzama ukukala asithi uzama ukukala isikole sonke. Isikole sonke uzama ukukala amantombazane isikole sonke lokho kungaba i-population. Kodwa ke buzovesana uhambe uyokala amantombazane aka grade 1 kusho ukuthini kusho ukuthi usuwenzani i-sample. Khumbula lokho ke ukhumbula lokho nangapha sayithola imini yethu ingubani ngu2.5 uba iyafana inombolo zalapha u222 no33 uyafana 46 kuba u10 nangala sino 10 ukusipha u2.5 kokubili. Ayikho into engicabanga ukuthi indida lapho ukufana nje kwenu
komphumela kuyinamba. Uyabona ukuthi besondelene. Asibone ukuthi sidlula kanjani. Angithi siyabona sithola ama-mean akhona la. Ngizama ukudwebela ngidlule kuko. Sithi ngifaka lolu phawu. Mina dwebela kabuhlungu. Ngifaka lolu phawu. Lolu phawu ke lokuvezani i-variance yani ye-population. Yokuvezani i-variance ye-population. Khumbula ukuthi lolu phawu lolu ngenhla lapha bekulo lokuvezani i-population. Lolu ke elwe-variance lwe-population. So chaza nje kabanzi mhlawumbe kwamavidiyo alandelayo uma selithola ithuba noma isikhashana ukuthi kungani kubhalwe ngalolu phawu oluginqile. Uyabona ngathi cishe kufuna ukuba u-theta kodwa ngiyawa kushona le phezulu. Ya, sizobuye sichaze kabanzi ukuthi kuqonde ukuthini. Kungani kudwetshwe noma kubhalwe lolu phawu olunjena. Ngiyakubhalela la umthetho uzoba no n ngezansi ube no equal 1 bese uthi x nophawu lwakho lapha I minus u wabani wa population bese kuthiwa bani yavala lapha ngo squared bese yavala lapha ngo squared divided by n. Divide ngobani? Ngo n omkhulu. Yeah. Asithi ukudlulela ke. Asithi sinenombolo efanayo vele lapha sino 2233 bese nazo vele lenombolo zethu. Ngizame ukuveza la. Ngendlela yani? Ngendlela yomdwebo. Siphiwe u 1 2 3 4 lapho ngithi xi ngapha uyoqala inamba ngizobe sengibhale ekhaleni kuyoqala esibili esithathu esine lezi engiziphiwe vele inamba zami ngize ngithi x1 wethu u2 x2 wethu u2 x3 wethu u3 x4 wethu u3 kanjalo asibheka i-population sifakile u wethu besithola ukuthi 2.5 nangapha bonke u2.5 vele ngoba inamba eqhamuka kuphi emndenini owodwa basithi x minus u lokuphakathi yabona sibhala konke lokomthetho ngendlela yomdwebo sizama ukuyikhiphela sizama ukuyikhiphela kwi-table lethu 0.5 no 0.5 siyakopisha nje noma siyathatha vele siyazazi esinako siyagcwalisela ngakho sehlese sino xi minus u population sibe no squared phezulu sigcwalisele nawe ekhaleni zakhona kumele sigcwalisele nawe ekhaleni zakhona 25 no 15 ngezansi obani u15 singathi 4 lapha esikhaleni sika bani sika n ukubheka ukuthi x4 wethu wona singathi sukhipha suthola nobani yini samele siyithatha uphawu lolu singalukhohlwa uphawu lwethu le-variance sibe no 1 over 4 equal 0.25 siyadlulela sithi
0.25 angithi? Ngifuna ukubona ukuthi khona esikushiyayo na. Asithi ukuthatha ngifuna ukukusekela kodwa manje ngikwazi ukukunamathisela kumele ngehle nje nako ngibhalele eyayo ngidwebele ewawo umdwebo le 0055 wethu senza ncama shi nalo kade sikwenze lapha kwa2233 kodwa ke la sesizowenzela u0055 ngendlela nawe udinga ukwenzelwa ngawo nawe ubutho lo 2.5 kodwa ke siyazi ukuthi u population ubonela 2.5 ngakho sehlisa u2.5 bethu ngokungasabi nje ngoba siyazi ukuthi bekutholwe bona qhubeka sithi 6.25 ne 6.25 konke kuyefana ngoba sebenzisa inombolo ezifanayo. Engabe zonke zu4 beku 0025 zu4 base singehlisa uphawu lwakhona la sisho ukuthi i-variance yale population kubani ngu 6.25 i-variance yakhona kubani ngu 6.25 nangapha singaphinde siyogcizelela i-variance yakhona u6.25 yangalena u2.5 uyakubona ukuthi noma isikhala sethu lesi sesiqhakaziseke kakhulu sagcwala kanje ayana ay ukuthola ama-variance akhona nokwazisisa indaba ze-population akusiyona into enzima kakhulu ukuthi nje izwisisa ukuthi i-population kusebenza kanjani ubambe nempawu ezikhombisayo ukuthi imithetho phecelezi ama-formula asetshenziswa kanjani.